sanibonani ngizina yiphi Uthi ngibheke ukuthi bafunani. Nathi siyakuthanda. Kanti hayibo kadwengu la eMidilovu. Kusho umlungisi Mgenge. Ubani lo sesilinde? Awukuzwe lande mekuthiwa ngithinta isiZulu. Ngisakhela nje indala ndekudala nje. Ngisakhe indala nje. Ngikukhumbuza ukuthi emuva sibuya phi sisuka kuphi.
dlala nami uyashaya bazali bakhe Modiseni uyamhlukumeza abangani bathi yabasola nathi banisana kuye Gonzalo Paris. Ungizele inyama phela. Baba yini Kubukeke ngathi uMbuzeni uyayamukela i-challenge ebhekiswe kuyena ephakathi kukaMbuzeni kanye nomuntu uyenziwa ekukhalwa ngayo ebhekwe ngabovu kulezi insuku.